Yazmam gereken Ukabhadile, umshana wayintombi ujobo yamajobo sukhese usale obuzweni bathi umsusi wenu abaleke kuqala unoma yini untombi ngabe uhamba nami yini ukabhadile umshana wayintombi ngemali ujongo yamajongo sukhese usale obuzweni umsusi wempi abaleke kuqala unoma yini untombi ngabe uhamba nami yini ashele induku zakhe undoda kayimenyo athi ngilibangise khona emgaqweni sithi selikwazi uma ngikikiza ngabe sengonile yini ngoba ngizizwile izintombi zibholoha isonto lonke zithi ngiphelezela untombi umgane ngenkani athi ngidedeleni bafana bami ngithathele esokeni ngoba mina le nsizwa ngisikhathele yona ingiyasemanzobeni zabe zizayikhothama imbangi zathi mfana kamzobe wenze kanjani kanti bafana bami bizani ingoma kwathiwa mfana kamzobe wenze kanjani kanti bafana bami bizani ingoma kwathiwa mfana kamzobe wenze kanjani kanti bafana bami bizani ingoma kwathiwa mfana kamzobe wenze kanjani kanti bafana bami bizani ingoma kanti bafana bami angikhuphulanga amasokisi ngithenga amasha angawi inhloko. Ngoba uma ngigiya, anongibongela uma ngigana, anongikikizela uma kunenqeke, anongishayela, anongibingelela nithi. Anongibongela uma ngigana, anongikikizela uma kunenqeke, ikhomba anongishayela, anongibingelela nithi. Lalela mfowethu, ukhamba lufuza imbiza, ihawe lokuvika, ziphe zakho ndoda vika, washaya wemuka, wathi gani uyephuka, uyazisa su, ngizolala wena futhi, impilo wena shu, emkhaya impilo ngizoyiphila kuphi, intathasinga ngizotshala, inkomo ijonga zizothwala, emfuleni ngizoshela, engina ngizoshaya ikhwela, abantu abadala ngizobamela, esizwe sokudlala ngizodlela, anongibingelela nithi. Anongibongela uma ngiganwa, anongikikizela uma kunekeke, ihlomba longishayela longibingelela nithi. Noma ngabe isikhathi sesidliwe.